engawazi 1000 imali ikiphelele keyboard play man phelele keyboard play imali iphelele nje keyboard play keyboard play kubuyena ongifundisi kuleli ibandla lo mama endlini mengithe mengibuya ngizomenzisa inzipho ngizomenzela inkophe ngizomusa esalini kwiqiqi ayisahlangani kumuncu kumina well ningalelo langa ngomhla ka7 April ke ibirthday kaManqele kwenzeke ke ifike ehlasimbe ku3000 sekuyi event namaphoyisa kusefanele manje ngiyishare no keyboard player futhi ibandla lemkhulekweni umfana uyazi ukuthi aka into emkhuleka into engekho lebandleni umfuthi makuthiwe emkhulekweni usuke esehotel yabona edlalele namantombazana edlela kamnandi lapha umemezela ifasting wena umemezela ifasting ngesonto but wena ngomsombuluko use restaurant wamba nayo isani yakho no so angikwazi mina abazali bengidlule enkingeni bakhombe uNkulunkulu mina mangidlule enkingeni uNkulunkulu wami use tops ngiyothenga ibhodlela ngiyothenga iwayini Greetings and welcome to Loud Note Unplugged Music, a platform that focuses more on musicians, keyboard players, worshippers and also pastors. Ngiyathemba nizoyithokozela i-episode yanamhlanje. My name is Nkita Mtatandi. On the previous episode, we invited different keyboard players and worshippers from different churches. The main purpose of the invite was to give them a platform to tell us about their musical journey. Kuningi okuhle abakukhulumile ngezimpilo zabo kanye nokunye okungekho kuhle, ikakhulukazi ekudlaleleni ezimvuselelweni nasemasontweni begcina bengakhokhelwanga. Namhlanje sibone kubalekile ukuthi size ngasohlakathini labahleli bezinkonzo, phecelezi event organizers, ukuthi bunjani ubudlelwane abanabo nabadlali bogubu kanye nokuziphatha kwabadlali bogubu uma besezinkonzweni abazihlelile. Today we have a very special guest, ubaba umfundisi uSizwe Manqele. So wena mfundisi and welcome to our show. Siyabonga kakhulu siyakubingelela nawe kuhlelo namandla siyathemba ukuthi kuzohamba kahle konke nabalaleli besasibukela. Oh, amen. Baba ngicela uzintroduce kubabukele emakhaya. I'm sure they want to know more about you. Okay, once more ngiyabonga kakhulu leli thuba leli. Ngingusizwe ngwakaManqele isibongo ngathi sesiphophula ngoba kunanenkosi yakaManqele la kweza kaMaskandi. Ngizalwa le endaweni yaseMbumbulu esigodini saseMadundube. So njengamanje ngi-based ngokwebandla futhi khona eMbumbulu. So indimi nje loyo uSizwe Manqele. Okay. You're currently leading a church or under any church or ministry? Yes, uNkulunkulu ungithembe ngabantu bakhe khona endaweni yaseMbumbulu ibandla iLife Grace Center la khona seqala khona ngo2016 kuze kube manje inkosi isahamba nathi. All right. Khona ke lokhu ke manje okufikile like okutrendayo lo kwama movement. Are you leading any movement? Yes. Okay. And kusuka kudalo kuyona kune movement ebizwa ngokuthi Gap Standards Network. Okay. From 2007 isakhulunywa irana
ngaphandle ka administration kuze Okay. kufike la khona isiraneka administration ibizwa ukuthi Gap Standards Network. Okay. Can you please tell us more about the movement? I-Gap Standards ke uma ngabe uzoya kongichecka naso enkundleni zokuxhumana uzothola ukuthi ila khona ngihambela khona izikole ngayo le movement i-Gap Standards Network umbono esuthathela ku Hezekiah chapter 22 verse number 30 la khona athi uNkulunkulu ngafuna umuntu ukuba amesikhaleni ngaphambi kokuba ngibhubhisa bese ethi angimfumananga. Okay, Uyabona? alright, So ngamanye amazwi kuyona yonke into enkulunkulu ebeyibekile ila khona emndinini semdinga umuntu ozoma esikhaleni ebandleni sabadinga abantu abazoma esikhaleni ezikoleni kuyona yonke nje imkhakha. So siphinde futhi sihlanganise ama intercessors la khona sizo xishisana silento le si raise ama intercessors azoma esikhaleni. So ngingasho nje kafushane ukuthi kakhulu sigxile ezikoleni la khona sibuyisa ama assemblies sibuyisa ama SCO sidila nezingane ngoba ziningi izinto ezama challenges lapha egcina kubuka lesasikole kuthiwa se vulnerable ingane irate phezulu yama drugs yokufeyila yokukhulelwa kunomunye nje uprincipal owasho ukuthi ukube kuya ngokwakhe ngabe isikole nesikole sinomfundisi noma labangcono kulabafunda komntakabani izingane zabo zihamba ziyobona labantu abadila nezengqondo ngoba izingane kunezimo edlula kuzona zikhulisa ama single parent abazali abanye baxabana phambi kwabo omunye umzali ushone phambi kwakhe abanye abasebenzi yabona nje kunomfana oke washawa ubaba wakhe ofunda isikole ofike after 6 mefike ireporter kulento ukuthi isho omkhulu ezebona lethu uyadingeka umuntu waka spiritual esikoleni mefika esikoleni ekhala uthi yazi thisho omkhulu baba ungishayela izolo namanje usakhala lo mfana uthi bekwenze njani ngifika after 6 vele umzali kufanele abe concerned ngenxa ukuthi ufike late uthi nathisho omkhulu awu understand ubaba uthi ungiyazi ukuthi ubuthongo afiki engekho uthi kufanele yakho umzali ongakwazi ukulala umntwana engekho thisha omkhulu awu understand eqhubeka umfana ekhala yila khona yena noma ngathiwa sekushaya ama moment of silent ezikoleni yena wasibona isidingo sokuthi isikole siyamdinga umuntu omfundisi uthi ngaphuma ngitraumatize uthi thisha omkhulu ubaba before alale uqala lale nami so akakwazi ukulala so usuyabona ukuthi ungabona ingane ishaya izinga esikoleni kanti kunezinto ezilaphana endlini ubona ingane kubhema ingane intombazane ubona ingane vulnerable kuyathukwana la kanti isimo esangasemumva lapha yana ekhaya so ngamanye amazwi kuningi siya lapha ezikoleni is not just nje ukuyodansa lapha ezikoleni ukuyoshumayela kade kufanele mase kushumayeli bese uyahamba unikwe igumbi ubuza ukuthi ukhona yini ofisa ukukhuluma nomfundisi nofisa ukukhuluma nami bese izingane zeze ishaya iqueue kuze kube ibreak uhleli khona ngiyabona asibizelwe ngento nezifana abanye is just there bayoshumala bacaba sebeqedile inkulu inselele ezikhona lapha yana ezikoleni ngakutshena kunezikole nje ezamantombazane kuphela ngengimenshine adliwa ama drugs amantombazane like nobody's business mase uhleli nayo ingane hayi kuyijaja ukuyithethisa izokutshena ukuthi kuze ngifika la kuma drugs yini angikwadli ngoba ngikwadli kunesinye nje kade isikoleni recently nje kade ngisabile sabafana kuphela ngeke ngisisho naso ngifika kuxoshwa ngoba konke lesi sixubile ngifika kuxoshwa abafana abawu3 lo mfana ke mase ngiye staff room lapha ke uya uthi amfundise ngama namaphoyisa uthi amfundise uyazi umisi ukuthi why bona ke baqala ba diagnose uyavadana kuthiwa ngoba unuke kushiya usigxile kanganani lento egazini kwena so bathi use addicted so uyaxoshwa esikoleni so usethi ke hayi uyazi umisi ukuthi why ngidla ama drugs ngamtshela
Ngithi mina uthi awuyazi kulungile uyakhala umfana mase ngiya ngaleno yasho ukuthi hayi no ubaba wakhe walento lena ushaya uma wakhe every day so lento yam-affecta lo mfana lona uyabona every day uyambhonya nje uma wakhe endlini so ziningi izimo esingayikhuluma ejulile kunobaba abala namadodakazi abo kunobaba hayi mina bangaphandle ukhuluma ngokhazini kunobaba benza isingane zaba ama-abortion ingane wona ungabona i-angel lesi isikoleni lapha kodwa zithi go through izimo eziningi lo mbono ke lewe gap standards uwona ifocus yami ilapha ya ezikoleni akukho mali ke lapha namobuya khona noma ngopetrol ecisha imoto endleleni lapha uyabona so usukuhamba ngenxa yobizo so asigcini nje kwi-assembly asigcini nje kwi-hall yasesikoleni siphinde sihlale nengane kwi-one on one ngokwesimo edlula kusona iyona into esiyenzayo ke nge-gap standards. All right mfundisi wow your organization I love it. Fuck mali phela. After the show. Siyabonga mfundisi. I want to know ke baba ukuthi kule movement amapha ama challenges enwafaceayo because I know you have touched ukuthi on financial constraints ukuthi iyacisha imoto endleleni because everything mawuyenza idinga imali. So where do you get funding? Ngicela ungene nje lapho ukuthi do you get funding from anywhere nanokuthi what are the challenges that you face? Why ngibuza lo mbuzo mfundisi ingoba I know njengoba ngihleli la ukuthi khona izikole thola ukuthi uprincipal waleso sikole akafunde umthandazo. So have you faced anything like that of that nature? Yabona nje kokuqala ngiyathanda ukubonga uNkulunkulu ifavor angenzele yona. Lento yezikole mina yaqala ngenxa yesimo mina engikhule ngaphansi kwaso. Mina ngikhulile ngempela izimpi ngiyazazi lezi mhlambe enizizwa ngendaba siyakwazi ukulala emahlathini ngiyakwazi ukuqeda isikole hayi ngoba nakungifelile kodwa after 5 years kufuze ubekade isikole ngasiqeda usukuma 20s uyabona ngenxa hayi ukufeyila yokuthi nithi sathi niyafunda la sekunje niyafunda la sekunje ama challenges personally ke asekhaya ngiyakwazi ukuphila under abazali la khona kunomsindo uyabona ugcina uyohlala lapha bese kuzothi ke uNkulunkulu wasengenzela igrace ukuthi uma baningi senza izinto njengoba nje ungibize kule nqubo le baningi ozobabona futhi benza same thing kodwa akunankinga ukuqala inkinga iconsistency ukuthi lento wena othi uyenza mhlawumbe ngoba unemali uyenza ngoba mhlasimbe une desire because kunomehluko phakathi kwe desire ne calling uyabona so ziningi inhloso zethu na mhlawumbe ufuna ukubonakala uyabona kodwa iconsistency ingenze ngaba negrace kubahloli mina sengikwazi ukuya kubahloli bodwa uma ngisuka kubahloli bodwa abahloli ba-organize ama-principals wodwa ama-principal acele ngizokhuluma nama-staffs wabo abasebenzi besikole bese kuyikhani siye enganeni now-ke kukho konke-ke lokho-ke ngifuna ukuya lana-ke ekuthenini uya laphaya kothisha abanye abangambulelekile ukuthi kunendleko odlula kuzona oyidingayo no principal thola ukuthi akambulelekile uyabona yabona nje mina mangithiwa ngiyafakaza kwaku 2009 ngikwesinye isikole esefolweni engengisisho engashumayela bona masushumayelile kunomjuluko nje odwa okunje ulebela uthi qoqo uyabona nje usuqedile lapho ngangiqashe eMlazi so nganginemali yokuya kuphela kodwa wawukhona umuzi at a distance from isikole engangikwazi mangiqeda ukushumayela ngizohamba ngiyocela imali ukuthi ngikwazi ukufika endlini uyabona 2009 ngicela ukuxelela ke la ukuthi
ngathi ngiyophuma esangweni ngajahwa mina uthisha owayefake isiphandla lo thisha lo wathi mfundisi wami unjani wathi yazi bengimlapha phezulu abakhonze la befundisi kodwa into ekhulume la mfundisi kuyafika nje kumina ukuthi ngicela sisemotweni wafika ngikhiphela u200 okuyinto enkulu lo 200 yo mina ngangifuna u10 rand ukugibela kodwa u200 kokuyinto enkulu ngadlula esitolo ngathenga oplastic ngihamba ngayindlini ngangqonqoza ngesiphongo uyabona so lo 200 osunathing njengamanje uyabona umuntu uthenga izinto kodwa mina le nto leyana yaba into enkulu so uyaye ekoleni la khona bengambulelekile ekuthenini bakwazi ukubona ukuthi content efanele bayenze ibe yisupport kuwena ngenxa yalombono lo osuku uNkulunkulu ewubekile kodwa ke ngike mina ngahamba izikole ezu3 ngicele nabanye abaculi uthola ukuthi omunye afike omunye ufuna upetrol no petrol ufana uphume kumina ngoba yena ngimbizile just to spice and then nengane lo muntu ezimona TV zike zimbone nje la afike ngezami indleko kanti ngizohamba izikole ezu3 a day ngaqeda la kuye nge-enrollment yaso ngoba angishomele ngazi khona enrollment yakho engakanani number 2 angifuni umuntu ozongibizela umatric mina before ngibizela umatric ngiyabuza bangaki abantwana baka matric uzothi hayi bawu95 bese ngithi mina mungaku grade 8 wakho athi u250 ngithi mina ufuna kube ne drop out bese uzongibizela le ndlazana yini ungongibizele lo 250 ngwakhe ukuthi noma kuthiwa umzali wabo ayikho imali ukhuliswa isingle parent ngimtshela usaqeda kanjani thina kwakungekho lutho naye ukuze abe nalento ukuthi othi ngisiqede ngoba sengizwile ukuthi akuyaqedeka noma kunje uyabona khona la khona ngisaba kumtshela uprincipal ukuthi principal upetrol awukho ngilange angisabe kukisho lo ngoba ngangihamba ngemoto kaThulani eMkhuckstad yacisha imoto endleleni mayicisha yayisithi ngoba sasihamba isikhathi eside yazi imoto masiphela petrol ikithi kanje isindicatela ukuthi hayi sengikubekezelela ngaleli la hayi nakhona ngiyoma ngase garage ngoba sifuna ukuthi maqhamuka umuntu at least ongaziyo aqonsise noma u60 rand nje ukuthi nje idume bese siyakwazi ukuyiginqa uyabona so kulokho azokufaka sama ngoba sasesikude negarage sama and then kwadlula ingane zesikole ezinge zase primary ngayibuza ukuthi ziyangazi zathi ziyangazi umfundisi uManqele ngabona ukuthi hayi kunzima ke manje ngoba manje fanele ngizama ukuhloniphisa manje ukuthi ke upetrol anginawo and then zedlula imoto ayipipipa umfundisi wami kukhona neartist elaluna artist hall lapho basibekele nabayamazi naye yo ngase ngiyabatshena ngoba ngangigqoka isudi mina ngathi mina ngicela kube nina madoda engena le ehlathini enibheka u5 liter Thulane wadla phansi wabaleka unathi wangena ehlathini waphuma nawo 5 liter uyakwazi lokho manje inkinga ke manje imali asinayo kuyaleni sama sazama wangena ulento lena u100 rand and then kwathuma ingane keke ngoba manje uyangibojina ke manje uyamajina unathi wahamba usilandela ingane u5 liter nawo ongagcwele nawo wafika yaduma imoto kusawulanda uthula la dicashe khona sasisaqhubeka sami so ama challenges maningi and abhlungu kusasa umuntu uyobona umuntu uNkulunkulu esembusisile kanti umbusise ngenxa ye consistency yakhe bese kuthiwa hayi lento yakhe uNkulunkulu uvedane wayibusisa kanti akazazi izinto ezenzeka emva kwale curtain le kanti kukhulu okwenzeka nodlula kukona nasendlini kuthiwa wathatha imali yesinkwa manje uyabona yini ukuthi izingane zizwe izonda lento lena so kuningi okugcina kwenzeka behind kodwa ngenxa yobizo kungalaleki uyizwa lento ukuthi uma kunengane ekujaha usiyophuma ngesango ithi baba ngiyabonga baba ngicela inamba yakho baba ngicela ukuhlala nawe phansi baba ukhonzela kuphi mina ibandla engaliqala embumbulu ngaliqala through kwambela izingane zekole namhlanje ziyasebenza namhlanje zishadile izinto yabona namhlanje ziyibusiso emakhaya aso ngenxa yani ye consistency umuntu abe nayo
abe nayo. Hey, amen. Khona izinto ezikhululwa edolweni. Kukhona izinto eziqaqeka emthandazweni. Nami ngifike ngathi Uqinisema kuthiwa indlela eyempumelelweni inzima. Kodwa nje ngokuphokophela ugcina ufikile. Siyabonga baba the movement yakho is doing umsebenzi omuhle futhi oncomekayo. Siyazi ke baba ukuthi udumile. We celebrate manje nje kwathiwa isizwe samanqele, everyone knows ukuthi hayi ke seziyakhala. Please baba, tell us more about a role that you play as a radio presenter. Okay, iredo kade ngaba no Thando Layo. Just to fast forward, uNkulunkulu asengenzela umusa kuyona, ngagcina ngishayina kakhulu lapha na kwimbokodo noma ngisebenzile kwamanye ama radio station, but iservice yami ibe yinde kakhulu kwimbokodo la khona ngisebenze nabefundisi ngaleso sikhathi babengekho establish ba ministries zabo baba establish, uyabona, nabaculi abanye esilento le esibe nesandla kubona namhlanje sebe lapha phezulu uNkulunkulu ebaphakamisa. Futhi angikhohlwa ngo-2012 ngithola i-best male presenter ngosuku olulodwa ne-best presenter of the year. So uNkulunkulu engenzela umusa. So nje noma ke sekugugekile ke njengamanje gugekile ngempela, angisafoli kulabantu ekuthiwa babiza ngama young lion ngoba kuyenzeka omunye umuntu uthola ukuthi kubizwa nge-young lion, akekho umuntu one-young lion over 40 ngokwami. Okokuqala, okwesibili kuye kwenzeka ukuthi uma lo ovele kuqala ngenzeka uvele kuqala because mhlasimbe bune platform kodwa uthola ukuthi umncane kunami, kodwa ngokomsebenzi uya esenior, uyabona, fanele sikuhlukanise lokho. Kodwa nje ukuya mhlasimbe kwezinye indawo ayisenga uNkulunkulu, kodwa nginenye ivision ngokuthi mhlasimbe nami ibe khona into eyilegacy umuntu abanayo ukuze kungathiwe nje umanqele owaphelela kwi-community radio station. Okay. All right. Can you tell us more? Can you take us through nje being a radio presenter on a normal day? Yeah. Hayi ukuthi ke mina bengasebenzi entombi kuma prime slot. Okay. Bengisebenza kuma midnight slot. Okay. And ngiyabona iqiniso ngizolithetha. When it comes to ama morning devotion, ngiyacabanga ukuthi ngayifica kubabulungisana isimelane from KNI. I don't think yayikhona eSouth Africa lento ukuthi kunabantu abavuswa ngomthandazo ngezwi ekseni. So uma ke ngiyithatha and waba nesandla kumina and futhi wangibamba izandla engifundisa okuningi, ngayithatha lapho ngangabheka emuva. Uyabona kuye kuthiwe walithatha omunye walinika omunye, engayithatha kagabadula ngempela kakhulu, ongangokuba kunama red engawabala amanye ngaba commercial amakhulu. Inspiration enkulu bayithola from ama community radio station. iKNI imbokodo FM inyakazisile back in the days kakhulu ngezinto zaka spiritual. Babona nabo ukuthi abantu abaningi ababazalwane bayalahleka mhlasimbe ngekhathi zasekuseni babangala ngoba bafuna ukuvuseleleka. iDurban Metro nje uNkulunkulu usenzele igrace kakhulu kuyona namanye ama districts, kodwa uNkulunkulu usenzele igrace enkulu kuyona. So mina bengiwumuntu
obengena ekseni njengoba dengisho ukuthi ngisebenzise nabafundisi ama artists nama stakeholders nje amanye ekuthenini into zabo zikwazi ukuthi zivele no impacta umphakathi wakithi but uma ke ufuna ulento lena ukuthi mhlasimbe ube umsakazi kumele ube umuntu one information noma ke sesalimala manje sesikhuluma izinto ezitrendayo qala molandela ukuthi izayingekho zonke lezi lento lezi inkundla lecoshwa khona indaba seyizokwenziwa ama topic yonke lento le kwakumela ngempela uthatha ipiki uyidigi content uyenze ibe yilento oyifunayo kodwa uma uzizwa ukuthi unalo uthando layo iminyango iyavaleka ngiyacela nami ukuthi ungagive up ngqongqoza kuze kuvaleke ungayi ngisho kwi online radio station ungabamba ngisho ifoni yakho ukukhulume nabantu uyifake ku social media itrend ithi ngoba mase kuyisikhathi sakho isingaqhamuka noma ingayiphi indlela awusazi awukwazi manje ukuthi ngivale endlini ukuthi ngabe ngisayisakazela ihlahla ngoba naku bangivalela kule radio bangivalela na kule radio kodwa ngithi mina ngqongqoza kuze kuvuleke ayi yayithanda ke le ngqongqoza kuze kuvuleke ikhona yini baba I project that you under besides church? Yeah. Any project? Project ngicabanga ukuthi ibandla kube into eredo bese kuba igap standards. All right. So everything is church based. Yeah. Awusiyambonga Jehova. Mhlasimbe ke nokunye uthola ukuthi ke ngisebenza ke nabo ubukhosi basendaweni yaseMbumbulu ngaphansi kwenkosi uMakhanya so everything mangabe kunezinto ezikhona I'm there nakhona futhi ngiya as umfundisi angiyi as usoma business citizen ngiya as umfundisi. How do you balance ministry and work? Ministry is akusafani mhlasimbe nasekuqaleni la khona umfundisi ehambe ngena ephethe iposmende lakhe lineBhayibheli nayo yonke into nejazz lakhe maseshiselo so abantu babhizi njengamanje so is okay Sunday kuyakhonzwa and then kusuke kwazeka ukuthi uma ku partners ukuyilanga le prayer ilanga le Bible study ngesikhathi sokuthi uyabona so futhi nakhona into yantambama so Sunday ngisho kuthiwa wena nje awuyona prophetess kodwa Sunday wenza sure ukuthi ukhona uyabona esontweni unless ubambekile njengawona wonke umuntu nami engabambeka nawe so bese kuthi ke njoba dengisho nje ukuthi lokho kunye akungiphazamisi ngoba ngakhe ngaba nokunikwa nokubona nokubukwa ukuthi ngifanele ama slots angaphazamisi lutho ezintweni ezenzeka emini so bese kuthi ke nakhona nje yabona nje during the day ngiseyikoleni ntambama into yesonto ngama weekend imshado imngcwabo ama activities nje uma ekhona and then bese kuba isonto I think kulula. All right. Okay baba ku ministry amapha ama challenges that you have faced? Hey ku ministry ke ngibonile ukuthi ungafi isikhathi sakho singafiki ku ministry. I-ministry ibuhlungu. I-ministry ayinandaba ukuthi unama resources. I-ministry ayinandaba netheology yakho. Ministry.
iministry ayinendaba nemali yakho. Uyabona siswami ngiyakhumbula mina ukuthi sengiqala ukwenza ama gatherings for ama movements before nje ngene kwi ministry mina ngingena ama worshipers. Okay. Ngangibacela bezongisiza. Kugcwale. Kodwa ngiya lapha ayikho funding ethi uzohirisha le hall, uzohirisha le sound, uzokhokhela laba bantu labo bacelile. Ungeke ukuba kuthi mase kuhlangenwe abantu bayikhiphele imali ngeke kuba khombe ngesibhamu ukuthi abantu bakhiphe imali engakanani. Ngeke futhi uzobiza umuntu ozoba aggressive kubantu alwe nabo kube sengazathi manje lento ibekeke kubona kumele baphoqeleke ukuthi bakhiphe imali igcinisile imala into kanti ukhona umuntu oyedwa nje ohlela lapha phansi obengathi yazi for ne service ngicela ukukhavu 1 2 3 yabona kodwa indlela esesibeke ngayo sesiyalo angikhohlwa mina ngolunye usuku zibuya kwi night prayer angangibacelile bezoworship bezongidlalela bethi balambile bacela ukudla lapha imali ayikho and le ndawo engikuyona ngiyabona nje ukuthi kwayona le mali ebasayinikelile ayihlanganisho le mali yale hall yabona esihirishile so sengisenkingeni baveteni baphuma bonke bayeminyango while guest speaker yami ikhuluma lapha phambili baphuma bonke bayeminyango ngezwe ipain eyayinzima empilweni yami uyabona ke ubusuku afani nemini ngenxa yokuthi ebusuku kusuke sekunabantu akade besemsebenzini abazelayo uyabona kuye kube ngcono mhlambe uzoba nomuntu ozoba naye mhlasimbe ivava uthathi mhlambe ne keyboard nansi khona lana ubuthi ukuhlabelela kancane just ukukesha imemory yabo alento laba kwase kungekho sekudumo kwaba isimo esababhlungu empilweni yami and futhi angibambele umuntu iqhubu ngoba kwabanye abanama leaders ngasondela kubona ngafike ngabatshena angikhohlwa ke ukuthi ngithe masefana ngiyoqala umsebenzi ngenza imvuselelo ngabacela futhi makukhona kwakukhona makungekho kwakungekho uyabona akekho umuntu ongathi mina nginesudi ebizayo ngithatha imali ngiyothenga amasudi nginesicathulo esibizayo ngama ngemoto ekanjena ngihlala emzini okanjena ngihlala ema restaurant ngeke ungibone mina ngise restaurant ngishutha ngidla ngeke ungibone mina ngikoshisa nyama ngosa ngidla ngoba number 1 lo muntu okadenikela lapha okadenikela noma ngathiwa umfundisi akathatha imali ayenza yonke into ayithandayo adle noma ngekhona umuntu okadenikela unikele ngemali yokugcina mina sengikuma status yena akanakho udla zolala ekudlile mina kodwa sengifake ama status ngihleli ngidle izimbambo lapha ya ngidlimba ngihleli ngishaya imbengo mina lapha kodwa ngishuthile ngihlele ehotela ngikhiphile nomemu siyashutha ngemali ekade nikelwa abantu imali yokugcina kunengane enganayo imali yokesikoleni yezicathulo kunabantu abalala bengadlili lapha esontweni. Now makukhona makungekho akukho ngangikhipha lokho engangikhipha akekho umuntu othi nje angikhiphanga lutho angakhiphanga kwakungekho nabo futhi bawufakazi ehlizweni nabo futhi nabo ngabanika le task ngithi abaqale something ngithi mina ngibanike nje u1 month ngibanike u1 month ngithi mina kuyoqala sizokusupport sicela petrol khona la khona awukho imali ka petrol sithi sizokusupport ngeinfluence esinayo sizokusupport ingaphumi ngisho isibizwa yimini imali ase ngiqala iministry ayibafika shem bangisupporta cha bangisupporta kuningi okuhle abakwenza then ekufocuseni entweni ezimbi engithi bazenza but ngisakhuluma ngama challenges ukuthi kubhlungu uma ngibuza ngobuhle
bezinto abazenza bengakutshela kodwa uma ukhuluma ngama challenges ukuthi ikuphi ngizoveza lokho kuyi-challenge yenqo kulombuzo obuzayo uyabona now ke uma sengiyoqala umsebenzi ngibacela ukuthi ngicela ningiphelezele ngiyobona phambili hayi caca phela manje ukuthi bekade ngihlukumezeka kuma movement ngenxa ukuthi imali ayikho noma sengiqala ngala nanka ama challenges ngiyakhumbula ukuthi ngafonela ubaba uNkosana sahlangana edrobheni uma sihlangana edrobheni wakhuluma into eyodwa kumina wathi ngiyacela ukukholelwe kulabantu uNkulunkulu azokunika bona noma ngabe into yabayihlangani Okay. kodwa kholelwa kubona Okay. yozihlangana mina angisabi ngeworship team uNkulunkulu angivusela yona angisabi abanye baze bacele nje kwezinye indawo ikicelo nje yonke kuthiwa nje siyacela ukuthi iworship team yakhe isicele ikuzobe yona isilidela le revival angisabi kwizinto zomphakathi uma kuthiwa into yomphakathi enkulu khona ama stakeholders khona abangqongqoshe angisabi mangisahleli phansi ngingakayi phambili ngayo and umuntu mesukuma athi izingane ezikabani lezi kuthi uyingane zika mongameli uManqele angisabi uyabona ngoba ngakholelwa kubona and kuyasebenzeka kodwa wekho ama challenges la ngekho khona bese futhi ke ezinye zezinto ukuthi ufice umuntu lo muntu loyo uNkulunkulu akunika igrace ukuthi ziqaqeke izinto zakhe mase iqaqekile bese uthola ukuthi useyishintsha ibandla and omunye uthola ukuthi akahambi futhi yedwa uhamba nabantu obafice bekade beyigibhitele ofice kade beyidlela izidlo zabo ofice kade bezambela abantu akade bethi bayabona baqhashula izinto batshinga izinto abantu basindiswa kodwa uthola ukuthi ngenxa yokuthi sometimes uma uzofika kumina ufike njengomuntu onama projects bese lezi ingane zami exakekile la bese uyayiqasha ngale mina mangasaboni kahle ngasolingena masuhamba njoba isebenza kwena une influence eningi kumele kube kubona ukuthi I choose my dad then choosing noma I choose my church then choosing lo muntu oza nesinko ngoba njengamanje njobe sehamba usehamba nomuntu obe I connection ne blessing yabo uyabona so kuningi ogcina kuba ilezo zinto kodwa ngiye ngithi mina kuhle uma uhamba ebandleni engazathi ungangamshiya umfundisi engasakwazi ngisho ukuthandaza ekhala vulnerable ngenxa yakho and uwambuyisha isifuba ubhala kuma status ubhala ku Facebook uthi hayi mina bazongazi unalento ka yabona mina mina akwenzi 1 2 3 kunje nalento ka ayibhlungu mzalwane lento ka ngiyayisaba futhi ngiyakusaba nawe wenze nje wano nje yabona nje ngikhuluma nje nawe sakhuluma nje na u5 minutes mhlawumbe usuveza hlasimbe abawu7 uyabona it's all about wena it's all about wena fanele sikusabe wena ne message ezoshungelwa kumele ngempela iqoshelele ihlolo mhlambe ka3 ngoba khona wena la uyabona ungenza izinto eziningi ukuthi wena zenzeke leli bandla ungaluwisa wena leli bandla leli uyabona ube ne influence ukuthi leli bandla mhlasimbe libe khona wena othengele ipulpit wena othengele keyboard so manje sekumele sabe izinto eziningi so kubhlungu ukuba nabantu aba resourceful kodwa abaphethe remote uma umfundisi ufuna ukubuka uTBN yena ubuka 161 ufuna 161 sonke ke ngenxa ukuthi ke unamandla fanele ke sibuka 161 noma thina sifuna ukubuka u341 hey okay but when you touched on something lana okhuluma ngobuhle bokuba ku ministry yeah because obviously there is
the bad side, but also there is a positive side to everything, negative and positive. Yeah. So, Baba, I don't get more on the good things of being in the ministry, the advantages of being in the ministry. Ngizocela mhlawumbe ukuba defanyana kancane. Okay. You know, khona omunye owakwabhala ku Facebook umhlonishwa Okay. wabuza ukuthi umuntu akasho ukuthi imalini emhla eqala ukuba umfundisi ibandla lamholela wona babhala befundisa abaningi babhala amasarali zabo uqala babhala uyabona ke umuntu back in the days ngo 1990 bani ethi wehola 5000 so calculate manje ukuthi mhlambe lo muntu uhola malini ngabuka ukuthi madoda asinankinga uyabona mina ngibekiwe la ngikhona kunabantu ababekwayo kunabantu abasetshenzela ibrand yamadoda asafa ukuthi basustaineke kunabantu abangasahlalele ukuthi wena right abahlalele ukuthi leli bandla iumbrella yalithini uyabona so asikwazi ukuthi siyele so noma ungangaba na message noma ungaba nekandali aphatha abantu bahlalela ibrand uyabona so and kunama structures amakhulu la asho ukuthi amasarele zale ekhaya fanele benjani mina angiyazi sarali futhi angiboni ukuthi sarali ngoyazi mina esontweni mina personally vele ke ngangayela imali imini engikhipha imali nginika abazalwane namanje nginama wishes amaningi njengoba kuza ngisho iMother's Day ngolento leni ngifise ngingabenzela something is not about ukuthi kuzonikwa mina uyabona angitshelwanga lutho ngemali iBhayibheli likuvezile ukuthi kumele bafundiswe ukugcina konke uyabona so uma abazali befundiseke kahle ngibona ukuthi khona inselelo noma i-challenge engaba khona esontweni so ngamanye amazwi kukho konke ke lokho okukhona kuye ukuthi mase kuhlukwana yabona ke mina kunamabandla akuma suburb kunamabandla asemadolobheni kunamabandla asemalokishini mina ngiku rural area mina nganginento ethi ngifisa imiza nezimpondo ngihambe ngiyoshumayela abantu batshinga izimpondo phezulu kwezindlu uyabona so ngaya mina mabe bonasa nje abanye abefundisi baze kunalama check eniwakhiphayo akukho wrong enibanika amakhulu o chairperson babanike kanjalo no treasurer bamnike kushawe izandla kugikizo ama 100 amangaka nango covid nje abanye babeni now mina ngisemakhaya lapha mina kuke kulethwe u5 liter kabhontshisi mina amadumbe agcwele indlu mina umbila mina angikuthenge esitolo mina umbila angikuthenge emgaqweni umbila bazoletha iminikelo yabo engizibafundise ukuthi kuyanikela uyabona abasebenzi laba bantu laba banamasimu labantu laba banezinkukhu laba bantu laba bakhiphe lokhu okuncane umuntu ohola impesheni uyazi ukuthi uhola malini bese yathembeka kulokho okuncane anakho uyabona so ngamanye amazwi ke yilezo zimo lezo uyabona yilezo zimo nje lezo but mina I enjoy ministry uyabona njengamanje thina ebandleni asiqashile ebandleni kodwa sathi masiqala for 5 years mina bengirenta khona unyaka la khona sake sacishe sakhishwa ngabizwa isigungu siphethe lapho kwathiwa ngitsheleni umfundisi wenu waqala kwatshela abazali ngitshela umfundisi nahamba ukhonza esikoleni ngoba akazi kusho ukuthini ukukhonzela endaweni ye-resource center uyabona hayi ke ngafike lesigungu lesi sicwele lapha abaneni bale resource center enkulu ngafika lapha inkoleta imali enkulu ngabatshela ukuthi hayi akuhlangane base bethi hayi nosocela ushiye kase ngithi ke ngiyacela ningithathe ningenza ingane yini ake sithi ingane yakho mali
inalolu bizo ikwenye indawo idlule lesisimo lesi edlula kusona bese kuthiwa iyakhikhwa out ibuye ngathi mina la ngifica abantu ade bebhema ama drugs niyabazi la le ndaweni niyabazi kodwa namhlanje abasawabhemi ekade beyinkathazo niyabazi kodwa namhlanje ibuka impact enkulunkulu aseyenzile ngami kubona bagumula ibuko bakhala bakhansela isikweletu base bagcina bathi nale mali ade ukhokha ungabusayikhokha sicela usifakele ugesi njalo mantende uyabona so ngenxa ye consistency nokulalela uNkulunkulu ukuthi ngempela uma ethi iza la embumbulo uzokumela yini ukuthi ukhonza nansi inkomo ilunguza leminyango wena ungabaleka nje wena uyabona nansi imbuzi ingena lana ungabaleka uthi ayibo kwenzakalani lana uyabona so wena ujwayele amaperfume anzima kubantu oshayisana bangamahlombe kunomuntu ophuma ground ekade beka amanzi okugeza okade ayina ngeayina abangenawo ugesi abapheka emlilweni uzoyi-understand ukuthi lo muntu uzonuka kanjani kodwa ufika umhage with a smile awukwazi ukumcomparison mina ngifike esontweni kungekho ngisho imoto eyodwa lapha kwangekho ngisho imoto eyodwa bonke abazalwane bayithenga imoto sebenami abafika benazo babefike bethi ngqu balomfundisa kana moto uyode hlupha esicela simusele bahamba uyabona kodwa uNkulunkulu angenzela igrace nganikelelwa ngemoto mina ngagcina ngithenge yami imoto uyabona number 2 abazalwane baba nemoto manje ngithi uma ngingayicompetition namuntu mhlambe ngishuthi imoto esegcekeni ngithi kodwa uNkulunkulu ngikhumbula ukuthi sonke lebandleni kwangekho ngisho umuntu oyedwa nemoto uyabona uNkulunkulu wasibusisa uNkulunkulu uyabona so ngamanye amazwi kumina kunento ethi engazathi nginga investor ebandleni ngi-investe ngokwe administration ngi-investe ngokweyifundiso ngi-investe na kuyingane engathathe intweni lengilande ezikoleni zizogcwala la zingitshele zifuna incwadi ukuthi zingitshele zidabukelwe icathulo yami nangu ingane yakhe asesontweni uyayibona esikoleni naye yakuphelezela uyabona ukuthi la kunzima mina nje ngebirthday yami last year ngagqokisa izingane ezu40 hayi ukuthi ngithenge icathulo kuphela akukho wrong uma uthenge icathulo kuphela ngoba njoba isicathulo ngenaso obvious ne uniform ayikho nejezi alikho uNkulunkulu ngenzela umusa wangilethela ama partners sayisusa ingane sayikhipha phezulu yabona mina nginama appreciation certificate from department from schools be appreciate ukuthi siyibona impact naba bengangizwa abahloli namhlanje ayikho into abayenza bengangifonelanga yabona so angikho ke kulapho kulento yekole so sengisho ukuthi ngifuna ukuthi engazathi nginga investor noma ngathiwa lokuncane bengikuthola lengane uma iphupho la kuba udokotela ngi-investe ngisize lengasiza khona noma kuthiwa ngilale ngingadleli noma ngafa ngingahlalanga emzini engangiwufuna ngingayidrive imoto engangiyifuna kodwa izingane zami kule investment engiyenzile yobasebenzela abanye abahola imali enkulu abazibabhale ku Facebook kuthi abasha abantu ukuthi bahola malini la abaqali bendlela baze bafa bengayazi le language leni kodwa bona ba benefit ku benefit lesizwe nami ngiyengitshela ukuthi mina noma nganga benefit kodwa kusasa ngiyazi nami kube sekushaya amatoyitoyi la sekuvotwa la sekukhuluma indaba zamasarali umsebenzi uxhantile usumkhulu sekuthiwa istarting sale bandleni 100,000 ngaleso sikhathi mina ngangawazi ngisho u1000 yabona ngangawazi u1000 imali ikiphelele keyboard play imali iphelele keyboard play imali iphelele nje keyboard play imali nje keyboard play kubuyena ongifundisi kuleli bandla uyabona umfundisi indlela agcina umfundisi angabaleke ngayo kade ethandaza prepare message ehambela abazalwane abazalwane bafike bawushaya ehlasimbe lo 600 ukeyboard play uyimali u500 Sunday so buka ke lo mnikelo loyo awubotshileke kuqhamuke ishumi zikabhontshisi mina ngisenayo imali yokuthenga insipho yabona
kodwa akukho lokuthi kusasa ngeke ngize ngibuye ngoba kusasa nje ubona udlalela kusasa uma sithi imali ayikho imali ibingaka nama report uyawezwa kodwa kusasa uzohamba uhleba so it's better ukuthi iba happy uyabona bakhona befundisi engasho ukuthi ba successful nabanye futhi uthola ukuthi banama motives abo kodwa bakhona nalabo befundisi laba ngempela okungahlangani noma nabazali futhi babona abagcwele ningalelo langa ngomhla ka7 April ke ibirthday kaManqele kwenzeke ifike ehlasimbe ku3000 sekuyi event namaphoyisa kusefanele manje ngiyishare no keyboard player futhi nalo wona lo 3000 we birthday yami yabona but mina ngokwami ingakho ngithi ebandleni mina umzalwane nomzalwane umdala omncane ofunda isikole ufuna ukuba yini kimtshela futhi no keyboard player mina ngomfana oke wangiseve ebandleni ubaba wakhe wazwagcotshwa kwelinye ibandla base wazomcela ubaba wakhe kahle okay befunda nje ezikoleni lezi ezinye kodwa ayikho into abayiswele besingazi simkolele because ngabatsheni wathi mina baba akasoza adajukela isicathulo sikhona ebandleni akasoza aswele incwadi sikhona esikoleni uyabona akasoza aswele imali yokugibela sikhona siyisikole so ngicela yonke lo department sithatha so ngamtshena esethi kanje uyabona ke umuntu mase ko grade 11 uyabona lo machanje grade 10 grade 11 ngase ngithi mina lalela njengoba usuhlele ematendeni awusena isikhathi sokufunda uzoshayeka fanele bathola labo 500 rand kodwa kusasa labo 500 rand masekhona ingane ngeke bakwazi ukusustain bazobe sebeyinto engelutho uzobe usufuna sithi double kulo 500 rand ngenxa yendleko zakhe seziyanyuka so is better njengamanje ukuthi investa kulento oyifunayo yabona engazathi ungafunda kakhulu ube nawo le qualification seze ngawo kamandla sikhume noba ukuthi support ukuthi ube nayo ukuze ungazele ebandleni uzele ukuthi fanele ukhokhelwe kodwa fanele sik appreciate kodwa uze ebandleni nawe uzokhonza nami mina ngiye ebandleni ngiyokhonza angizile ngoba naku ngibheka imali ngeke ungizwe ngithi ngime lapha ebandleni ngithi bazalwane aninginaki aningisupporti hayi ngimeme umfundisi ngithi akazongiqondisela abazalwane hayi ngeke hayi but mina I enjoy ministry I enjoy talking with people ngibafonele ngosuku engilidedicate lokuthi ngiyabahambela mina kufike kuba isemakhaya embumbulu kuphinde kube khona indawo esurrounding enabazalwane abakhonza under mina ayibizwa ngamaplaza ngihambe ngiye khona ngivinjwe iphunu lithi uzofuna la ngibatshethe ngize kwiHamente uyabona lithi umfundisi mama amabhunu amanye asayangazi uyabona so ngenxa ukuthi nabazalwane so uyabona ke lapho uphambana nayo yonke uhlobo lento umzalwane wakade shaya igeja leplazini kuningi umsebenzi seplazini endlela ongayo kufuyiwe yilokho nalokho njengoba kuthiwa isemaplazini kuningi ukusokwenza besebenza lo msebenzi abangaholi lutho lapho uyabona so kuningi ke ohlaze uthi sesimema ke le department ake sizobuza ukuthi singenza kanjani ukuthi sithuthukise ngalokho singenza kanjani ukuthi labo mama bangagcini bekhuluma izilimi 7 days a week yini abangayenza uyabona ukuthi sikwazi ukuthi kube khona isikutholayo uyabona yiloma opportunities esithi investing ebandleni then ibandla liinveste kumfundisi uyabona so uma investment isiqhume kahle hayi umuntu uhleka kahle ngoba unga invest kodwa kutholakala ukuthi ulambile kodwa imali zakhe ehleli lapha lesasikhungu kodwa mase ivuthiwe imali zakho uyosebenza usuhleka wedwa usushintsha umuzi yindaba investment yakho isifike la khona isingakwenzela izinto so as investeni then ekuqoqela abantu sizohamba siyothwala ngoba nasifuna ukumitha ama standard sifuna ukugqoka izinto ezinamagama mina ngiyifihlela umzimba nje siyababongela abagqokayo njenge nawe nje ubucwebezela nje asinamona nibahle mina ngiyifihlela umzimba kodwa uNkulunkulu ngesikhathi esiright ngalelo langa message nawe ake ugqoke kule store hayi nami siyogqoka khona uyabona ake ugqoke nawe igama nawe uyogqoka yabona njengoba le phone ayiphethe nje le babukeli uphethe ifoni ebheke la kumatawu ngempela uyabona so i standard uyabona so I'm enjoying i ministry ngenxa ukuthi ngiyazi ukuthi ngangenelani kuyona
yafika kumnikazi yajubalala yafika siyabonga mfundisi. As you know ke baba ukuthi lo hlelo uhlelo olibheka kabanzi ngeimpilo zama keyboard players as well as worshippers. So on the previous episode all keyboard player as well as worshippers bake ba complain or they spoke about how they've been exploited emabandleni okanye kuyimvuselelo. What's your take on that baba? Okay, mhlambe mina engakusho ngokamanqele njenganje nombono kaPaul. Ngiyacabanga ukuthi iba sekuhlanganeni kwami nawe indaba. Okay. Sihlangane phezulu kwaziphi inqumo mina nawe. Okay. Savumelane ngaziphi isivumelwane nawe. Okay. Uyabona? So uma leso sivumelwane leso sesingasafulfilleki ngezathu ezinhlobonhlobo buyela phela. Okay. Ukuze singaphambani ukuthi ndoda njengoba ngumfundisi nje ongena nkosikazi ngiqongelela imali ngifuna ukolobola. Okay. Ingakho imali kunzima ungakwazi ukungibekezela ngenza isibonelo. Mhlambe ngifuna ukuthenga imoto, mhlambe sifuna ukuthenga isound. Ziningi izathu ongayibeka. Kodwa ngibuyela entweni ethi mhla kuhlanganwa zayithini ivumelwane zenu. Okay. Uma benivumelana ukuthi nizonekana u20 rand mina bakhona abafowethu abafikile la nami ngabuka ngihlele endlini ngimincile bekhuluma hayi umincile mfundisi bengimincile bakhuluma hayi ngabona ukuthi akukho okube ngakwenza ngoba ngiyastika kulento esivumelene ngayo. Uyabona? Mina ngiye no treasurer ku keyboard player. Ngifike ngimtshela ukuthi umnikelo ubewu u239 rand. Nanku ubhalile phansi kanje. Nanti uhlweza lingaka. Kodwa keyboard player ngizocela ukuthi sibhale phansi ibalance yakho. Kodwa ngicela uyithatha yonke. Ahambe nalo uhlweza lunjalo. Hamba nalo ngena emotweni. Number 2, mina bekuno keyboard player abagibela hlasimbe kathathu ube buze bafike esontweni. Mina ngumuntu osigcina isikhathi. Mina ngumuntu omethe u9. So uma ususifikisa lethu sazoxhuma isound isithunywa sami siyabaleka. Yabona? So engazathi nje yonke idinga flow. Okay. Kodwa angikaze la khona irate ya normal service ne rate yobusuku bonke ayifani. Uyabona? So nakhona lapho sibengithi njengoba siya lapha siya ebusuku noma siya ku holiday service mhlasimbe ku Saturday isivumelwano sethi sizothi kanjena asime kusona singalebile sis review unless wena usuthi mfundisi hayi sekufika osomabhizinisi abapanga ngemoto ezinkulu la ngeke ngiyacela mfundisi ukuthi ungifakele. Uyabona? Ukuthi xaxa. Uyabona? So kuya lapho ke kodwa elami lithi akekho umuntu ongenazi idingo. Nami nginazi ingane engihlulakala kuyiprovider zami. Okuba buhlungu. Futhi angikwazi ukuzoma ekubazalwane. Yabona bona njengoba bethuka abefundisi noma becomplain abefundisi. Should namfana bengicomplain ngabazalwane. Uthi abanginiki lento efanele ngibe yithola ukuze nami ngikwazi ukusupporta lo. Izingane engizalayo zithuka mina. Azithuki abazalwane zithuka mina ukuthi umfundisi waye ubaba waye kumsebenzi behluleke ukusiprovide labazalwane laba abamnaki kanje bona badla kahle baphila kahle. Uyabona? So ngisebandleni nje ngine vision ukuthi yini engakwazi ukusustain ngayo umndeni wami eceleni kungabi yibandla ngoba ibandla kusasa bakhona kusasa basekho. Uyabona? Lo nikela ngo100 rand kusasa akase kuzoshiya abanikela ngo5 rand. Lo 100 rand isithembele kona. Uyabona? So kuhle ukuthi ngithi ngiyumfundisi kodwa ngibe nayo into kusasa engithi lento ingabi legacy enganeni zami zingakwazi ingane zami ukuphila akwazi unkosikazi wami ukuphila. Uyabona? So engazathi singathi sikhonza uNkulunkulu singabhekile izimbenge. Singathi sikhonza uNkulunkulu singabuki imnikelo ewiswa laphana.
ngoba same people abacomplaina ngimnikela ngeke uzobabone besukuma bona bawunikela kusho kuthiwa ke uke wathembeka kubona uhlanganile lo 1000 wa every Sunday kodwa ke kumbone keep u50 ayunikela uhlasimbi uyibu mhlawumbe uyanikela kumfundisi wakhe nakumfundisi wakhe uthi uyathola akawukhiphi nalo 100 weshumi sale mali omnika yona uyabona so ubona ukuthi lo muntu lo naye uyiphilele emoyeni kuthiwani sithini sisabantu abathembeke kokuncane abanako so the time njengoba sishawa izinto kanje zishaya mhlasimbe uworshipper ushawa izinto mhlasimbe ukeyboard player ngicela ukubuza ukuthi ake wena ke uyihlole ke weyivalela ekamereni ukuthi uthembekile ni wena kokuncane ngoba kungenzeka nje ukuthi uNkulunkulu ayivale nje reservoir nalomfundisi ukuthi ngoba mhlasimbe naye akathembekile nawe futhi mhlasimbe awuthembekile yabona ake nami ngiyoyibheka ukuthi njengoba yabona benganginiki lutho mina ngithembeke ngifaithful ku spiritual father wami naye ufaithful yini kulokho ngoba phela umzalwane lodlalelayo yabona umzalwane lodlalelayo ngedlalela umuntu ofake amabhayi zangoma ngedlalela umuntu ofake iphahla shuthi umzalwane lona yabona ngaphandle methi nje mina ngizosebenza kodwa kuhle ukubona ulento lena iworshipper lithandaza kuhle ukubona ukeyboard player ethandaza yabona elokugcina lithi mina bengicela ukuthi uma siya esontweni ake siyeleni uNkulunkulu singayili ezinye izinto ezogcina singakwazi ukukhonza uNkulunkulu ngoba sinama expectation buyela ku drawing board ukuthi yisiphi isivumelane ngaso nalo mfundisi ngoba ungathi abefundisi ithi umfundisi usibani okay phela alright ungasibhanqi ngoba bonke keyboard player mina abaseke bangidlalela lo khona I mean lo okade osanda khamba uhambe ngenxa kababu wakhe hayi ngenxa ukuthi mina ngangiyimubi kuyena naye wayemubi kumina kodwa sihlala iminyaka naye bakhona nabanye bangidlalelile lo khona uke wawugeja ukhiye manje kanjani baba ukhiye uthola ukuthi kuphela u30 second uthola ukuthi hayi iculo hayi uyabona ayihlangani inote yabona akuhlangani usaphuwe ti ayi ubone ukuthi hayi uyabona kodwa basebethi abazalwane baba kwavuka amazwi akhulunywa ubaba uSikhosana dala kimi ngo2018 bathi kholelwa kulabantwana onabo bazobe yilento bathi kholelwa kulomuntu namhlanje kade kufike enye artist ngephasika yathi ngicela umfana wakho ahambe nama ekuvukile ngicela mangilethe eThekwini ukuthi ngidlalele uyena yo yindaba ngakholelwa kuyona ngase ngiyampresentela ukuthi yini engiyifunayo okay mina uyabona right uyilento angisabi noma kuthiwa uyamcela ngilanga lakho lezoshada ngalo kade ungitshela ngathi uzolimemezela ukuthi azokudlalela angisabi ngoba njoba nje umuntu wethimo ofika afika idedele lonto leyo ngoba yini ngakholelwa kuyena andisaba nezivumelwano mekubhedile uyabothi baba kubhedile kube nenkinga lo shedding mhlawumbe ugesi mhlawumbe ubuye mhlawumbe hour unomfundisi sengizoqeda athi hayi baba ngicela unganginiki lutho athi baba ngicela unginike imali yokugibela uyabona kodwa mina ngisofana ngiyomnika yonke ngoba savumelana angishongo ukuthi ugesi mawukhona ugesi mawungekho ube khona ufike uyixhuma isound okay yabona ube khona kwi rehearsal uyabona so mina ukube nginemali mina bengeke ngibanika ama salaries keyboard player ama worshippers ama ushers kodwa bengifuna mina ukwasupporta ngayo yonke into abafuna ukuba successful kuyona noma ngabe ukuyofunda
noma ukuqala amabhizinisi noma ngabe ukuya le ukuhlanganisa ukukholetha la material ayifunayo ukuthenga iCamera ufuna kulento le ukuthenga impahla ze decoration ze catering iyona into engiyifunayo ukuze beze lebandleni bezokhonza uNkulunkulu bengabhekile amasaralize kodwa ibandla liba empowerishile bebile izinto abafisa ukuba izona hayi ukuthi umuntu aphelele kubeni umdumisi silapha sokhonza akekho kumele ngamkhonza uNkulunkulu odlalayo oshaya idrama oshaya isiginci sonke sokhonza uNkulunkulu kodwa engazathi singaya nje lapha noma ngabe uyile esikoleni uma usubizwe kulela qembu elikhuluke uma lithi izokunika imali engaka fine ungahamba uye kulona lizokunika imali engaka kodwa mina ngifisa ukuthi uma ke usubuye eqembu elikhulu khonza uNkulunkulu iba nebusiness lakho amen Amen. Mfundisi Sibili. Baba kubalekile yini ukuthi abadumisi no keyboard player bakhokhelwe? Number 1 bengathi mina ngifisa mina ukubabhanqa bonke. Okay. Kuno mama aba full time ku intercession. Yeah. For mina. Yeah. Abashintshana ngama hour. Full time. Njenga nama worshipers angithi full time. A full time, yeah. Keyboard player full time. Yeah. Ushers ba full time. Wena ungibuza go keyboard player ungibuza nge worship. Awungibuzi ngale intercessor full time. Awungibuzi ngaleli usher el full time elenza yonke into ibe up to date noma ufika uyifica inhleleko ukuthi ku standard lana noma ngabe isemakhaya. So now mina personally njengo mfoka Manqele uDuyazo Mhlophe njengehlabathi zolwandle bengathi ngokwami uma kukhona abakhokhelwayo abakhokhelwe bonke kodwa ngenxa ukuthi keyboard player ungagcina ushaya izandla uma engekho akekho ozovuma ukuzovolunteer. Okay. Kodwa ngiyabuyela entweni ethi mina personally ngiyafisa mina ukuba empowerisha then ukubakhokhela ngoba awukwazi ukuenjoy imafini ebhakwe yimina ngoba kusasa ngiyiqhenya usuthi baba Manqele imnandi imafini yakho ungifica ngikho kwimudi ungifice sengiyadakwa ungifice uyakhumbula kuvaleka ofishi le ndoda kuthiwa iyakwazi ukudoba uPetro kuthiwa bavaleka kwabantula kwaze kwasa ofishi kusebegoqa amanene sebewashile sebehamba waqhubeka wafika uJesu wathi phonsani kwase khona abantu ahamba nabo abemehamba nabo babefika bedlala amaphepha bedlala amadayisi ngoba bayazi ukuthi le ndoda igudi lekudobeni ibambe kuzodliwa emakhaya wabothi uJesu kunabantu abasonga izandla la wathi ake ngivala ufishi ukuma ngeworshipper elilodwa lisehlisela uNkulunkulu okavala iworship ubone selikhulelwe avala ufishi ngoba ufuna wonke umuntu asebenze la ngaphakathi. Okay. Yabona? uNkulunkulu okakhoza isimo ukuthi lo muntu lo akakwenzeka idistraction akakasusa umsindo nje ngoba ufuna nala sonke kahle bekumele esontweni ingane yakho ingane yami iyakwazi ukudlala ikeyboard ingane kababa iyakwazi ukudlala isiginci ingane zethu ziyakwazi ukuworshipha kuthi ebandleni singamelwa abantu ababodwa uyabona kodwa laba bantu laba akube yireservoir yo empowerisha abantu ibandla ukuthi babe abantu abazoba neinfluence yabona njengoba ngithi ngikhuluma ngemafini yami njengoba uthi ubest kukuthi kusasa lo keyboard player omingayo omncomayo esimkhokhelayo kunabantu abazomkhokhela imali engcono kusasa bese beyahamba besithi imafini yakhe bengevi imnandi bedlalela kangcono. Okay. Now kungcono uma sengifa mina ngingakushiyi no 25 liter wamafini ngikushiye ne recipe how to bake imafini. Okay. Ibandla libe nama recipe okuproducer abantu bakwazi ukuyiproducela izinto nokuthi enjoy isipho esodwa ebandleni. So ngamanye amazwi mina uma kuthiwa
angikabi nayo ngihlahle ukuthi ama worshipers ami acela ukukhokhelwa we are still ibandla lisakhula mhlasimbe maselilikhulu mhlambe bofika isigungu sami sisho ukuthi hayi sesicela abakhokhelwe bebona nempumelelo ukuthi isinkulu mhlasimbe ngaleso sikhathi kodwa i-vision yami ukuba empowerish i-vision yami ukuthi noma kuthiwa sengekho emhlabeni athi li business lama ngenxa kalento le kamfundisi wami wangisupport ngudokotela namhlanje umfundisi wami wangilethela udokotela uMC uDlomo la wakhuluma nami wangise eCuba namhlanje ezama umfundisi engalali ngama airtime akhe engisupporta nesikoleni ngenayo imali yokudla yabona so now ke yilonto engiyifisayo mina ngokwami ngoba kusasa uma ngihamba mina uzoba senkingeni ngoba ubusujwayele mina kodwa uma ubu empowered uyazi ukuthi noma umfundisi saseke kodwa khona ifelunguna phakathi umfundisi alishiya kumina so abakhokhelwe bonke mabekhokhelwa abakhokhelwe bonke mabekhokhelwa singakhokhela abanye singabakhokheli kodwa personal mina ngifisa ukinvesta kubona ngancamela ngilale ngingadlile kodwa investment yami ibila kubona kusasa bayobila izinto lezi abothi ingane kamfundisi sengemathamba mhlophe bathi ayikwazi ukulala engadlile ayikwazi ukulala yazi ukuthi kunabantu abaqala amabandla amakhulu esingawasho namandla kunabefundisi abahola imali ezinkulu kodwa ama founders ingane zabo nezulu zabo ziyahlupheka ezinye ziyaphuza ezinye isemadlozi ngenxa ukuthi impilo abayiphiliso baba babo yababhlungu kodwa bona baba empowered bona baba bakhulu sebesha amasara labawafunayo kwi leadership uyakwazi ukupressa lo ngokuthi ubani wena isho ukuthi kufanele ngihola 30,000 manje ngizokunika 2,000 every month wena uthola ukuthi une team yakhe khona la mase ngasamfuna usibani bani kukhokhaswe kodwa kunabantu abafa ingane zabo ziyahlupheka kuze kube manje abanye sebadala abashadile abagananga abanamizi abafundile ngenxa ukuthi abaqali bendlela bashona beke ukuthi uNkulunkulu into ayibekile uNkulunkulu kubona wayefunile ukuthi ifulfilleke leyo nto leyo so iyafulfilleka kwa empowerish abanye abantu namhlanje so iyona into engishisayo nengipregnant yona exhumaxhumayo kumina ethi laba bantu laba ba empowerish laba bantu kusasa ake bandleni ke kuphume usopolitiki ake kuphume usomabhizinisi ofika kade ingane ake kuphume inesi ake kuphume uthisha ake kuphume udokotela ezingane ake kuphume abantu aba-occupyayo uyabona ebandleni so iyokwenza kanjani lo nto leyo uma ifocus yami ikuyimali yabona same yona le mali encane mangithembeke kubona ethi umuntu uya kwi-interview eza kumina sekusela lento lena sekusela kulo 500 rand sekusela ulento lena u100 rand ngithathe ulento lena 50 rand ngithi gibela lo mama endlini mengithe mengibuya ngizomenzisa inzipho ngizomenzela izinkophe ngizomusa esaluni kwiqiqi ayisahlangani kumuncu kumina bahepha abanye abantu ngaleni asibuyele kwi drawing board sazivumelane ngani kodwa uma kuthiwa abakhokhelwa abantu abakhokhelwe bonke abantu akhokhelwa ama intercessors akhokhelwa ama ash akhokhelwa ama worship ngakhokhelwa abantu abawu2 amakhokhela umuntu oyedwa abakhokhelwa bonke kodwa asiyeni ezivumalonini ngoba nje sami isivumelano isivumelano sami no keyboard player but laba ngathi ngicela uku empowerish okwamanje yabona all right okay Okay, ke babukele emakhaya umfundisi uyasho ukuthi bonke abantu abakhokhelwe. Amen. Okay, bonke abantu abakhokhelwe. Baba, have you ever faced any exploitation? Mina ngathini konke engafundiswa indoda endala yona. Wathi hoya nalapho khona ubona ngazathi uyahlukumezeka ngoba ukhona umuntu ohleli phansi
ongenza into lo okade kuhlukumeza ekungamthatha like iminyaka ukuthi akwenze. So njalo la khona ubona ngathi uyahlukumezeka. Mina ngiyafisa ukukutshela ukuthi something good khona lokho okuhlukumezeka kukhona. Futhi nawe uyobonga ngelinye ilanga ukuthi sometimes ngangithi nje indlela engihlukumeza ngathi ngiya give up kanti kunomuntu ozobona ipotential kuwena. Uyabona? Mina ngaya kwenye indawo eseStenga. Uyabona eStenga mase kuthiwa nje ufuna nje imali yokufika eyokubuya sizokunika qala nje wathi ingathi uzolala futhi ngabona ukuthi kwawona lokho kulala kwangahleliwe ngoba makuphela inkonzo umile leminyango kuyiwa kaGogo Thizeni uGogo Thizeni kuthiwa akayokhipha izingane ekamereni wena uyolala ekamereni lezingane manje. Uyabona isale lapha ekamereni lezingane nazi ingane phela isikole phela ekseni. Yabona uyabona ke abantu ade bengalindele umuntu sebezokhipha ukudla okunormal nje ekade bethi nje hayi akona ukudla nje kwethu uyazi nje nawe ukuthi kunokudla owazi ukuthi hayi ulesithathu ulesine uyabona umgqibelo eqala ekushintsha. So uyabona kuleso simo leso fanele eqalwe manje kuyofudunyezo. Mina nje personally angidli noma yini ekudleni kunabanye abantu abathanda lokhu ukuqinisa kulokhu ukuqinisa kulokhu ayi mina angidli ngiyahluleka and ngibuya kwisimo mina eke kwavala amehlo kucatsha ukuthi ngihamba emhlabeni ngigula kodwa uNkulunkulu waba nomusa ngabuya sekuvalwa amehlo. Yabona ngishawa into ekwazi ukuthi awudabuli kuyona. Uyabona so kodwa uNkulunkulu wangenza so ngamanye amazwi uma uhamba ke uyolala noma kanjani one ingubo lelikuzona ezazingane zibuye lale uyabona and then uthola ukuthi lese une asthma nje lapho usuyaqala manje uvuka ucinene kunje ngenxa environment kanti wena uyazazi so lezo zinto lezo ziyahlukumezana kakhulu kodwa kulabantu laba mina engakufunda kodwa ukuthi kukona konke akhona ama results le ngahlukumezeka khona aqhamuka abamahle kukona umuntu okade ekhona ngaphakathi uyabona kodwa bese uthatha i-decision ukuthi usibanibani Okay. mahlangana Okay. All right. Hey baba, ngiyafisa ukungena la ngoba it's a serious matter and I feel like angeni. Indaba yokuthi ubaba uyimodelisha kanjani into yokuba ubaba enganeni. I'm asking this question because okibe playback abafika nama worshipers ayakhuluma bake bakhuluma ngezinto ezibahlulayo. Okay. You know, izimo ezibahlulayo empilweni and basho ukuthi abanye bathi it's because babukele befundisi baphuza ngoba abefundisi bebe bathunga utshwala baneyintombi because of all that. So ngifuna ukuthi baba usichazele ukuthi ubaba yini okumele uyenze njengobaba, especially a spiritual father. Especially as a spiritual father, yeah. Bayaphuza bese bethi bebethunywe baba baba balandela into bebethunywe baba so ingakho sebe involve nabo kulesimo kube inombe into engathi into enomali. Kodwa ke mina ngicela ukuthi ngingathi keyboard player ngoba ukhona engathi abakaze ba experience lonto leyo. Okay. Ngicela ukuthi nje ama sons. Okay. Yabona? Ngoba nje khona nje uthola ukuthi omunye uya amaberwa. Kodwa amaberwa yazi izinto ezinkulu. Ngiyacabanga ukuthi
encekweni engathi mhlasimbe ziyaphuza ngiqale nje lapho angikwazi ama reasons zabo ukuthi hayi bephuza utshwala khona mhlasimbe abangaphuzi ngoba nakube anganoma baphuza ngoba nakube enjoya noma badlulisa baphuza ngoba bedlula ezimweni yini angeke ngize ngibakhulumele ngoba sengadlula mina ekujajeni umuntu ngoba awumazi umuntu udlula laphi kusasa omunye eze kuthi uyibulela bese uthi kusasa bengcono la dephuza uyabona so ngoba nayo bese rishe kwisilindi uyabona angimazi ukuthi usuke edlula laphi kodwa one vele asikho isifundo engingasithola kubaba wami ephuzo utshwala is adu yangithuma noma akangithumi uma nje ngazi ukuthi uyaphuza obvious seku wrong lokho wesike masumthuma ukuthuma isani yakho uthi umuntu okhona lebandleni uthi hayi ahamba uyongithengela into ukuthi ayi ngokwami ubig no oyingadlangadla kumina ngoba lento oyenzayo kusasa lezingane lezi zizokushiya lebandleni and then uzobuxoxa left right and center ugcine usuyidefender futhi usho ukuthi vele kunjalo phokunani uyabona uyidefendena ngamaverse amanye ongayidefenda ngawo uyabona so uzojola nomntanakho phakathi lebandleni one umama umfundisi nje usuke usumstriphile lapho isi out nje indaba yakhe noma mhlasimbe ngigagxekeka kodwa nje mhlambe omunye unezathu zakhe kodwa usojola nomzalwane wakho usumstriphile vele lo mntwana futhi ngeke uphinde ububaba la ngaphakathi la esontweni ngenxa yani yokuthi indlela lo mntwana usukhuluma amahlazo akwakho izinto zale ibandleni lo mntwana usenamandla ukudestroy leli bandla leli uma nje wena usuthi nje hey uNkulunkulu ebusuku ufikile wathi angiphume kulento ususenkingeni ngoba akafikanga kuyena uyabona wena ususha nendlu umsebenzi usuyafa kanti uNkulunkulu bebeka into ezinkulu kuwena ngalomsebenzi lona uyabona carelessness ukuba careless lokhu uyabona kahle kahle utshwala amantombazana ngicela nje isani yakho akumele yazi ubuthakathaka bakho ngoba iyoma ngabo kusasa noma into zakho sezi right iyoma ngalo nto le ngeke usaphinde uthi kete noma ngabe uNkulunkulu usethi khuluma ngokuthi uthi uyakhuluma ukujongile uthi uyakhuluma ukujongile akusakhulume manje indaba uyazazi kade sinawe endaweni ukuthi ebusuku kade esikhothile ephume ethi uyothandaza kanti wena buhlele hotel uthi bazalwane ibandla lemkhulekweni umfana uyazi ukuthi akayi into emkhuleka into engekho lebandleni umfuthi makuthiwe emkhulekweni usuke esehotel uyabona edlalele namantombazana edlela kamnandi lapha umemezela ifasting wena umemezela ifasting ngesonto but wena ngomsombuluko use restaurant wamba nayo isani yakho uyabona wamba nifike nidla abazani bayathandaza lena ekhaya ukhuluma ubude bendlela bakho hayi ngendlela right kulesani yakho and then uze uyilimaze noma uNkulunkulu lo mfana lo besazombeka noma lo girl besazombeka kwelinye izinga kodwa akhule nje eseyigundane nje lasesontweni agcine engithi njengoba ngumfundisi ngazi inkinga zakho prophetess njenga na uphethe ibandla nalo uphethe ibandla nalo uphethe ibandla ngicina mina ngitshenisana igcina ibonisana ukuthi kanti kunje kuma leaders ngikhuluma izinto engafanele ngiyikhulume ngiya-expose kulesani le mhlazane uNkulunkulu engambela ngakho konke kade kungikhathaza kungifaka lesimo for the fact ukuthi useyazi kuyoba nzima ukumconvince baningi abantu abalimaze amabandla kakhulu ila aba close kakhulu nomfundisi futhi mase behamba baphatha amafayela
bakutshela kahle bathi nazo okuncane nini nazo okuncane ni sina siyazi usakhuluma ngani ukuthi bayajola nobani hayibo yini le thina sazi thina yebo mama usibanibani hothi ngime lapha hothi ngime lapha athi ngambona usiba uthi wathi ngime lapha ngifuna ukuthiwa sengithe ngoba yini kuningi okwenze phambi kwakho umdestroyile lo mzalwane nceke yenkosi angizazi izathu zakho ezikufakele kulesi simo lesi ngoba hlasimbe ubungayibulala kodwa you are 100% ukuthi moshawa izinto ungabi nayo umuntu oya kuyena ungakwazi ukuyokhala uNkulunkulu kodwa yethi abazali mabeshawa izinto ubakhomba uNkulunkulu wena moshawa izinto uye tops yabona moshawa izinto uye launch yabona ziningi idumbu la malonje yabona bekufanele sithathe umlahla nkosi ihlamvu nje kambe sibemeza amadoda sibanibani sesiyahamba manje sibanibani sesiyahamba manje uyigudla wonke amadolobha uyofika lo lwadla uhamba umemeza maningi idumbu lapha ningi idumbu ekhishiwe kufanele izambe ziyolandwa kodwa ke manje angikwazi mina budlula before uzofika kulesimo lesangikwazi ukukujaja uyabona angikwazi kodwa unga expose wathi omunye ngiqala wathi izingane zakho zingabazi ubuthakathaka bakho ngoba ziyoma ngabo lobo buthakathaka bakho so angikwazi mina abazali mabengidlule enkingeni ngibakhombe uNkulunkulu mina mangidlule enkingeni uNkulunkulu wami usetops ngiyothe ngibhodlela ngiyothe ngiwayini ay kahleni hey yeah baba esiphi isixazululo esingaba khona ukusolve indaba yalesi le ekhona between oKibo player nabefundisi yona issue zemkhetha le oKibo player ayiki issue yama worshipers nabefundisi ayiki issue yama ushers nabefundisi ayiki issue ye leadership nomfundisi yini lento lena noma ubaba ekhaya uKibo player angazi kodwa ngizama ukuthola ukuthi yini kuyi-issue engazathi manje fanele ngibisitha noma kufanele kunama issues ngoba ngumzalwane at the end of the day uKibo player umzalwane sixabanelana sibangana uyabona so ake sene enkonzweni siyofuna uNkulunkulu ake sene enkonzweni siyodumisa uNkulunkulu ake sene enkonzweni sonke siyodumisa uNkulunkulu so angazi ukuthi le issue kodwa mina bengathi into yami nje nanivumelene ngani uma lo muntu lo sosithembise engasa lento le engasa fulfill first day ngalo langa lelo phuma ungalibamba umhlebe ukuze ungalibeli uthi hayi mhlambe nesimant uthi mhlambe next week uthi next week ulibeli next week kuzophala kuphala bese ebamubi noma bese uthi babi babheda kanje now ke uma kwathi izivumelana iseyona lonto thatha into zakho phumele ngaphandle ubhale ku Facebook ukuthi I'm available if khona umfundisi ongidingayo not exposing lo mfundisi lo kade uphuma kuyena uthola omunye nambe neku interview naye noma bakurefer uye ku interview bese uyasho ukuthi hey baba ngiyacela stick kulokho bese uyasho ukuthi hey baba ngiyacela ukuthi ungayiveze ngazathi unemali kanti awunayo imali uyabona so ngiyacela ukwazi khona nje umfundisi uthola ukuthi unengane eyiningi mhlawumbe wazi leyo yodwa le lesontweni and then ngoba yalo mama shade naye unezingane from school mhlawumbe wathola izingane une challenge inkulu engaka naye uphonsa kuze kuphela ngathi uthi uzophonsana nenu nezingafi zilazi ziyajikjela amatshe la uyabona now khuluma iqiniso nawe umfundisi kulomuntu ukuthi financial esontweni asenzi kahle njenganje nami minimal ayizi kumina imali ya kulento lena ku treasury yabona ngizwa ngayi report ukuthi imali ibe imalini athi hambe yali mina ngicela ukuyibusisa kuthiwe nazishumi ezakho umfundisi zona ziyikuyena yabona so uma ke ishumi ke zingekho kunjanika yabona mina ngithi njalo masubona ngazathi uyahetheka mfundisi
mkhumbuze isivumelwano avumelana ngaso nawe keyboard player uma usuhack mkhumbuze nawe isivumelwano enavumelana ngaso ni stick kusona noma ni review leso lento lena leso sivumelwano seni leso then ukuthi nibe izitha ngoba ngazi yini kwahlaze kwane nethishu nje phakathi kwa keyboard player nomrudi siyabonga baba siyakujabulela kakhulu kuba nawe la kulolu hlelo. And one thing I take from you is the mere fact that there's a word in the Bible, elithi, the greatest of them all shall be the servant. Nanokuthi communication is key. Baba, in closing, ungathi nje kumbukile usemakhaya okholwayo nongakholwa. Sesivala ngibonga ithuba but ngiyacela ukuthi lo sibukele ukhona I know ukuthi sidlula ezimweni ezingafani kodwa uthi uJoel chapter number 2 verse number 27 uthi niyokwazi ukuthi nginguNkulunkulu akekho omunye bese thi abantu bami abayikujabha kuze kube phakade. Ngifisa nje ukusho nje lo mazwi kaMprophet uJoel ukuthi angikwazi ukuthi udevelop kodwa leso simo asiyukuba forever. Uyabona ukuthi uSara wakwaba intombi nje yabangaka ya approachwa yangena esigabeni sokuba umama usemncane wangelwa bomama useqinile waba ugogo i-age athola kuyona ingane i-age yobukhokho ulento lena uSara kodwa kajabhanga kwaze kwaba phakade. Amen. uSara wayijabhile abantwana engabatholi kodwa kajabhanga kwaze kwaba forever. Angikwazi ukuthi ujabhiswa yini ujabhiswa isiphi isimo ukhule ngaphansi kwasiphi isimo kwenzakalani uphikwa izinto ulahlekelwe izinto nakuma covid hey ngake ngalala intokazi sengivalwa ngalala esibhedlela mangilala esibhedlela kwathiwa ngine cancer ku stage 3 ngabona abantu mina begingqika phambi kwami bembozwa phambi kwami la le ewodini ngangikuyona bembozwa abantu ukudla ngingasakudla ngingangamashidi kuzona zonke leso simo leso kuzona sonke leso simo leso i-confidence yami yayisishawa ukuthi nawo abantu bembozwa uma kufanele uPorter athi uPorter hayi bekusagcwele kuyimoshwali lento le isidumbu nihlale nasewodini uyabona lezi zinto lezi uexperience uyibuka kwavuka uJohn 1 verse number 12 elithi bonke abamamukelayo wabapha amandla ekuthini babe ngabantwana baNkulunkulu ngathi uNkulunkulu lawo mandla elithi iBhayibheli imhlangi phakamisa isandla ngawamukela ngathi inkosi ngiyawacela ivoice noma kuthiwa isaphumi ngathi ngiyawacela lamandla lawo kwathiwa makubuya ama result kwathiwa ngiyangena kwi chemotherapy yangikhahlaza yangenza kwathi uyahamba yakwahamba ubani nakini nasekhaya kwahamba ukukhulu wakho kwahamba umalume kwahamba ubaba wakho ngayo le cancer le should lento sekwinto yasekhaya ngathi mina mkhulu ongakimi nginosezweni. Amen. Abantu bamkusha uNkulunkulu abayokujabha kuze kube phakathi noma bakahleka noma bangasho zonke ezinye izinto kodwa bamba lento lena ukuthi awuyi ukujabha awuyi ukuswela awuyi ukukhala kuze kube forever. Uma Elizabeth bahanjelwa na uNkulunkulu uzokhambela uma uNkulunkulu bazalwane uma uNkulunkulu lo uNkulunkulu wethu akasiyena umuntu kuba ngaqamba amanga nalesiyo simo angeke waphelela kusona angeke wafela kusona la ungibukela ukhona ikhona uNkulunkulu into ayibekile phezulu kwempilo yakho uNkulunkulu akubusise sibonge nethuba ngiyathemba ukuthi lapha ekhaya kukhona okutholile uNkulunkulu akubusise egameni lika Jesu Kristu amen. Mfundisi abafisa ukuxhumana nawe bangaxhumana nawe kephi uyatholakala enkundleni zokuxhumana Sizwe Manqele
ku Facebook and then ayifuna inamba yami ngiyacabanga ukuthi ongi inbox kodwa ke ngokukhonza ibandla lisembumbulu endaweni yakwaMoya ngasenhla kwesikole ekuthiwa iGwegwe sentabeni nje uNkulunkulu wasibusisa ngesakhiwo esikhulu lapho so ungahlangela nathi ke every Sunday ngo10 ekseni uNkulunkulu makanibusise ngiyabonga. Amen. Thank you for watching today's episode. I hope you enjoyed it. Uma nifisa ukuxhumana nathi, please send us an email to loudnote@gmail.com. Please follow us on Facebook page, Loudnote Unplugged Music, and also subscribe on our YouTube channel. Don't forget to like this video and share nabangani bakho. Let's meet again next week, same time, same place. My name is Mkita Mtatambi. Yesi kudingayo yebo inkosi